Hawu, iy'ngane zakwethu ngibingelele futhi, hhe bafowethu. Emnyama-ke okuyi-Orlando Pirate lapha, hhayi siliqhaqhile ibhande noma seliqhaqhile ifindo laba badlali laba enibabonayo nje lapha esithombeni. Owokuqala nje uThabiso Sesane owumfana nje omncane bafethu, omuhle kakhulu la ebholeni bafethu. Engicabanga ukuthi nje izembe limkabhe kabi umfana mani, limkabhe kabi umfana ngoba phela umfana mnandi ebholeni umfana. Ngicabanga nje ukuthi bekumele bemuphe enye i-offer umfana, bengasheshi bemphuze kangaka y'ngane zakwethu, yabo. So nje eish siyakhala mfana Sesane, kube kubi nje ukuthi bekukhulule mbhemu. Kube kubi ngoba phela ubusaseyintwana nje e-right encanyana nje, noma nje uthe ukukhula kodwa hhayi kakhulu. Ubusasengadlala amasizini amaningi lapha kweMnyama, kodwa akusenani-ke. Kuzoba uSiyabonga Ndlozi, ayi noma ngingamazi-ke abafana abadala oNdlozi mhlampe ngiyacabanga ila bafana bakwi-development laba, koda-ke hhayi kuyothiwani. Siyokubona kwamanye amathimu-ke mbhemu, la oyobe uphefoma khona-ke ngoba sikufisela inhlanhla. Kube-ke uNkotho, uKhotho, uKhotho, ya uKhotho lapha, hhayi naye angimazi ngane zakwethu angimazi. Ngicabanga ukuthi yibo abantu boma-development labana bakhulele le ezansi, uyabona? Kube-ke u-Blessing Giba, naye sithi-ke hhayi mbhemu indlela enhle mbhemu, indlela enhle mbhemu, indlela enhle mbhemu, indlela enhle mbhemu. Sikufisela konke okuhle la oya khona. Kubo Rasabhoja, hhayi naye hheyi ngiyacabanga abantu abafana abancane laba y'ngane zakwethu, ila bafana abancane laba o-Green. Hhayi uBoseni Khumalo, hhayi lo enginokumbona ngangambona bona-ke edlala dlala y'ngane zakwethu, ngangambona bona. Hhayi sithi emnyama-ke hhayi sibakhululile abafowethu. USesane-ke uthi uyojoyina-ke iSwelele, sekukhonfemiwe y'ngane zakwethu uyojoyina iSwelele uSesane ngicabanga ukuthi uzofika nje adlale laphana kuSeema. U-coach uSeema uzofika nje ampheke impela. Ngicabanga ukuthi ngeke abhayiziseke lapha kuSeema. Ngane zakwethu hhayi kuyothiwani kubuhlungu koda-ke ngcono ubusuyitholile iqembu Seema. Uwumdlali o-right kakhulu, ngicabanga ukuthi ngeke ube nayo inkinga kwamanye amathimu, uyofika nje ujwayele. Inja yakubulala mfana wami, yiyo eyakumoshela idiski, kodwa akusenani mbhemu sikufisela konke okuhle, danko.